nabathakathi bafuna ukuchitha umuzi wethu. Hamba andinde ha nabathakathi bafuna ukuchitha umuzi wethu. Asebenzi sonke la ekhaya bafowethu, thina dlalo sizi la ekhaya. Asebenzi sonke la ekhaya bafowethu, thina dlalo sizi la ekhaya. Ya ngiyajabula ukubona ningena nibabaningi kangaka. Ngiyajabula kakhulu Nkosi yami, ngifisa nibe ngaphezulu kwalokho ukuze noma ngikhuluma lapha nizokwazi ukungidluliselela kwabanye nami engingakhona ukufika kubona nabangakhona nabo ukufika kumina. Iphi album baba kade silindile. Ithuba ngangilifisa kakhulu leli lokuthi kuthiwa nami ke ngilindelwe ukuthi kuthiwa ngilindiwe ngizokhipha, njengoba nami ngangilinda becule ngangibathanda ngisewumlandeli nami emadoda. uNkulunkulu ukhona. Manje nafika lapha ku-1000 chazoze siyaqhubeka. Kukhona abantu abavama ukurekhoda ama live kanje, onethuba lalokho ngakurekhoda, ngarekhoda ukuze izosabalala into esiyenzoyidlulisa. Uthi uSibusiso Hlela vesane uyeke nale album yakho ngoba awufuni nayo wegogo lutho mfowahlela. Futhi ngiyaxolisa kakhulu madoda, ayi ngoba ngingafuni, angilenzi iphuthe njengalela, ngincikiseli mina mfowethu, ngiyaxolisa kakhulu. Lezi zinto lezi sinifakela kuzona umculo akuzona ezethu, zinendlela yazo yokuyilawula, zisebenza ngendlela yazo nazo zizodwa, kuney'nguquko zabo thina singazazi, futhi akuzona izinto zala eSouth Africa lezi, into zaphesheya. Vele le life ngiyenzele kona ukuthi ngixolise kubantu engibahlalisile ngathi abalindi yeze album. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Hayi ngoba ngibadelela abantu, hayi ngoba ngingenendaba nomsebenzi wami, hayi ngoba futhi ngingenendaba nokuthi abantu bazizwa kanjani. Ngiyakwazi nami ukulinda into uyilangazelele. Abantu ngempela ngiyabona ku-Facebook bayawuthanda umculo kaMenzi, bayakuthanda konke esibenzela kona. Angazi ukuthi ngingakhuluma ngithini. Ngaphezulu kwakho konke ke mina kufanele ngikujabulela ukuthi ngithole uthando olungangalolu, ngithole ukusupporteka ngalendlela. Emva kwezigameko eziningi ezihlala ezingehlela la emculweni, ngize ngitshele ukuthi mhlambe mina ngiyinkinga. Mina ngiyangisola ukuthi mhlawumbe abanye babahleli emcimbi abanendaba nami, mhlawumbe abanye abantu engiyangisebenze nabo kusuke beney'hloso ey'bhedayo. Kodwa yabona into esengikholwa kikho konke okwenzeke endimeni, noma bengihlukumezeka kangakanani, abona abantu ababalandeli noma abantu abathanda umculo abangikhohlwa noma abangideli, abawudeli umculo kaMenzi. Ngiyakujabulela lokho kwande. Sinenkinga la kahle kahle izolo siye sakhuluma igama lokuthi i-album nizolala nizwile. Ngempela bekufanele nilale nizwile. Nami ngishawa amahloni makuze kushawa 80 ebusuku i-album lutho, angisazi nama calls amanye awo bese ngiwabalekela nami ngasakwazi kwaphendula ngoba angisenazi impendulo ukuthi ngizothini. Yabona sinenkinga ke nalena yokuthi ke uma ngabe nginenkinga ngichaze, iyo le abantu abahlala beyilindele ukuthi uzogijima ezochaza ku-Facebook. Mina ngiyakholelwa kunina, noma bekuthiwa wenze kokuhle noma bekwenze kokubi, kubalekile ukuthi nginitshele ukuthi ngima kuphi. Yabona ngingabuyi ngoba naku sengixakekile. Inkinga ekhona la, sifake ingoma la aziveli namhlanje.
angazi ukuthi kwenziwa yini lokho ngokujwayelekile ke besiyayisifake bese ke siyasho ukuthi aziphume ngomhla ka ngiyakhumbula ngonyaka ophelile sathi ayiphume angazi noma umhla ka 4 December or 6 December kodwa kulezo insuku khona usuke ngakhipha ngala ngisazi ukuthi lona lu sasisethe kunesikhathi yayenziwe kunesikhathi ke leyo ukuthi ke sayifaka cishe kwakusele impela iviki noma kwakunesikhathi ke lapho kuloku ke khona isikhashana sibesifishane kodwa akuyona imbangela leyo ngoba siyazi ukuthi uonline usebenza kanjani uyakukhethisa ukuthi ufuna zivele namhlanje or ufuna ivele kusasa or ufuna vele ngenyanga ezayo uyakukhethisa kusho ukuthi ube nama delay uwona uqobo lwawo uma ngithi ngiyabheka ke akumina ngedwa onenkinga yaloko nabanye abeculi banayo inkinga njengaleyo nethi ngoba abantu bebelindele ukuzumenzi ngendlela bebemlindele ngakhona ngiyacela futhi bebekezele akusho ukuthi umenzi ngeke isakhipha akusho ukuthi kuzoba noshintsho kulokhambi bezokuza ngixolisa kakhulu esikhathini abasithathile basichitha belindele umenzi kuyaba umenzi akasezwakali kungenxa yezimo ke zika online not zami ngikwenze konke ngendlela okwenziwa ngakhona kudileya yena mhlawumbe ke banenguquko abanazo bona bebodwa into zaphesheya lezi akuzona ezala eSouth Africa akuyona la uDistrokid akuwona wala owangale phesheya so akulona iphutha ke kuthina ukuthi ke sidile ngalendlela kusho ukuthi inguquko ababenazo into enjengale ibidinga ukuthi mhlawumbe uyazi kunesikhathi ukuthi okay kunoshintsho nemhlawumbe mangabe kunoshintsho ufake kunesikhathi ukwazi uaddress abantu ngendlela okuyiyona bakhona ke abacula abadala ke engicanga ukuthi ke ba professional ngayo yonke indlela thina siyacathula abanye baba babanga nama issues anjengalawo ukhona omunye ongibhalelile nje mina namhlanje uthi if yazi nami nginenkinga enjengale ngabona ukuthi hayi kahle kahle kuyona inkinga yami ngedwa le ngiyacabanga abanye babonile noSminoff naye uye wanenkinga ingoma zangavela ngesikhathi asiyazi imbangela yalokho mhlambe naye kube kuthi ube nethuba lokunichazela ngabe uvezi lokuthi yena bekuyini inkinga mina ngifuna uqamba amanga angiyazi into enganichazela yona ngoba angazi ukuthi kudalwa yini ukuthi ingoma zingaveli nginethemba lokuthi zizovela angisakwazi ukusho ukuthi nini ngoba angazi nami ukuthi lokhu kudileya kuqhamuka phi kuzophela nini kuzoba isikhathi esingakanani ibona into enjengaleyo nogatsheni ngizwile mayikhuluma ethi makungelona leli viko bayelizayo asiyazi inkinga abesho ebiyenza ukuthi asho mhlambe naye kukhona akasakulungisa nami ngizama ukufakazisa ngizama ukuseka inkulumo yami nokuyilekelela kule nkinga esengibhekene nayo ukuthi cha bakwethu akubona ukudedengu bami akubona ukudedengu ngicela ningibekezelele ialbum ikhona sengiculile ngakwenza bekufaye futhi nganiculela kamnandi mhlawumbe kwabanye bekusafanele bekhiphe sengiyabheka ke manje ngiyabhoka phela namhla kuthiwa ngixakekile kodwa angiyeke ukuthi ngidlale yabona ke obesazokhipha noma bezokhipha ngalo leli viki eqondanisena lo msebenzi kaMenzi kufanele abambe ngempela aqine ngoba kusetshenzwe ke ngempela ialbum ethi size siguge ingaphansi kwale ezayo nginenhlanhla ukuthi ngiyanyukela angihli ngisanyukela nami kuyofika la kutholakala ukuthi amandla wasalingani naqala kodwa njengamanje hayi uNkulunkulu sengakimi ngiyabhaxabula ngempela uma ngabe ke uzokhipha ukhiphe eqondane noMenzi ngiyakuphathisa nanku umlayezo zibambe iqine ngempela zibambe iqine ngibophela u15 wengoma lapha yana ozothi noma uthi lena ngiyayazi uthola ukuthi hayi ayinjalo bengihlose nje uxolisa kakhulu ukuthi singanaka abantu abazosha abakuthandayo nampo lo baba lo uMakhanya ngibonile naye khuluma umathanda wakhe avele kahleka nje ukuthi awu kanti ubezwele into wezelinde nawo Max ayi Nkosi yami ngiyajabula kakhulu kusho ukuthi uMenzi uyakhula ngiyabonga kakhulu uthi angidlale la emontweni inkinga manje le phone engiyisebenzisayo yona ke enazo ake ngiyakudlalela mfowethu kodwa ke ikhona lapha ingoma ethi angikaze ngajola nomuntu womuntu
yibo abafika kimi bethi basingile bese mina ngiyathandana. Yiwo amadoda angilandelayo. Ningangibuza nenye nginichazele kube khona ethini, kube khona ethini ngibhalele nala ngizokutshela. Ujwayi wathemba kangaka hayi mfowethu kulokhu ayi ngishaye ngempela mfowethu shayela kwangempela kulokhu kube khona ethi ke nabahle ingane zomama niyophuza kuphi namhlanje naqoka kahle ingane zakwethu phela ngiyazi ukuthi utshwala niyabuswenkela ngempela akufani namhlanje niyobona osibali niyabuswenkela utshwala. Ithi thina siyambona umuntu ophume ngewindi awukwazi ukuthi ufika nje etshwaleni kumnandi la etshwaleni wena uzohlala phe kwekhula box uphume kanjani kanti ekhaya sokuma ntombo awubambe iqine kube ihambi ithi lapha sibahlula besikhuza thina hayi begcine besiduba bethi hamba ke kuyoqoqa kube khona ethini angiboni ukuthi uzoba khona usibali kulonyaka inhliziyo yami ikhathele bayena olandelayo ngizomthanda ngani ngoba le nhliziyo ikhathele kube khona ethi